Bafowethu manibheka iyoke yenzeke nje into ekuthiwa uMax ubiza umhlangano wabalandeli waphumelela. Kuthiwa nje nanga uMax Makhanya uhlabe ikhwelo wathi abalandeli abahlangane esentini kunomhlangano kune meeting eBrand. Yabona ama-influencer alele kakhulu ama-influencer. Layelani ama-influencer bafana. Umsebenzi wena awukho kakhulu mangabe sukompara noweyinduna. Izinduna zibalekile zazi khona kusuka kudala amaqhawe esama ngesitulo. Zawamisa aze ama njenga namhlanje ngoba sengaka. Social media uthatha over from kuphi emsebenzini weyinduna. Ezwenze kanzima kungelula. Yabo zisebenzisa imali zeingane zazo. Ziqinisekisa ukuthi amaqhawe ayakhuphuka abasezingeni eliphezulu. Namhlanje sekuzoqhamuka umuntu esezothi umsebenzi weyinduna awukho. Ayisobe yabakhona into enjalo. Umsebenzi weyinduna uyohlezi ukhona. Even umculo ungasadlala ngama CD lento yokudistribute ama CD seyiphelile ngasekusudlala online. Lama numbers eniwabona lapha online. Abantu abagqugquzela kakhulu ukuthi kudlala umculo wamaqhawe online izona izinduna emagroupini. If ukhona emagroupini la kunezinduna zakho khona uzoyazi lento le ukuthi ilanga nelanga kusenda ama link akudlala ingoma ama numbers akhuphuka. Mangakho ama video enziwa yi-influencer ngeviki litshela abantu ukuthi abawudlala umculo weqhawe lalo. Awekho bafowethu awekho lokwangempela. So asimusana ukuthi ngoba nakho ku spotlight phambi kwabantu sikwazi ukukhuluma noma yini social media bese sengazathi sesibakhulu kunabantu ababekade bekhona singaka exist noma singakabi khona no TikTok singakaveli naphambi kwabantu. Sesithi ngoba nakho sesiyaziwa ukuthi singabalandeli bamaqhawe sesenza into ezinkulu cha. Azilutho nje. Enokunye kumele sikufake emakhanda. Bafowethu mawusupporta umuntu usukungamsupporteli ukuthi kubenefite wena. Usukuqinisekisa ukuthi lento ivision yakhe yaphumelela. Hayi ukuthi kubenefite wena. Musu ukuthi ngoba nakho usumlandeli weqhawe usiyaziwa bese ufuna ukuhola. Manje iqhawe phela fanele ngibhadale ngiyaziwa mina. Futhi yimi olwizimpi zeqhawe. Ayekho umuntu owathunywa umculo lana ukuthi akayolwizimpi. Ongavela athi mina wangithuma umcuthi ngelozi bayavele phela simbona. Umuntu othwala izimpi zeqhawe akunazimpi zeqhawe azilo. Wafike wangena kuma trends angaleso sikhathi. Wayikhandela islot sakhe washa kushoyo naye kuma trends. Engathunywe umuntu. So awukwazi ukuthi walimpi yomuntu ungathunywe. Wayuthunywe ubani? Ayikho into kanjalo bafowethu ayikho. Umsebenzi weyinduna nje uyohlezi ukhona. Namanje futhi ukhona ubalekile thina nje lapha eHulisi asobe sambukela phansi umhlawuli because induna yethu maningi ama arrangements awenzayo engawapost ku social media engakhulumanga lutho enza ama arrangements behind closed doors esebenza ngokuyikhandla. Asikwazi ke thina ukuqhamuka manje sesithi ngoba nakho sesinama account mhlambe sesiya recognizeka makukhulunywa abalandeli abantu besithi awukho umsebenzi kamhlawuli ayikho into enjalo bafowethu. Asifundeni ukuhlonipha ama levels abantu. Noma ngabe uyibona ngathi uphakeme kangakanani, mhloniphe lo muntu ombona ngathi akaphakeme because awuyazi. Lapha ke sekukhuluma nje sesingasabuyela emuva ukuyogubha izinto. Ma Blue Nation. Zonitshela lokho nikubambe liphile nakho. Nangelinye ililanga ningaphinde nitrickwe abalandeli belinye iqhawe ukuthi nina nixabane nodwa. Nangelinye ilanga ningavumi ukusetshenziswa underground ukuze nigcine nixabana nodwa. Leyo nto le ningaphinde nenze. Ukuyenza kwenu kukhombisile ukuthi as abalandeli nina anikho sure ngento eniyenzayo anizethembi futhi noma ubani engangena phakathi kwenu anishintshise into enikholwa kuyona. Kulamalanga niyazi ukuthi bekunobaba ugadla na ebusiness into zakhe. Ngapha ukhuzane ungenelile ini ama Metro FM Awards kumele kuvote. Ngapha kune Carnival City. Nina anisayiboni into enikhipha endleleni, enikhipha kuyifocus. Nangelinye ilanga lokho enikwenzile ningaphinde ngoba leyo nto le iyobikhombisa ubunini ukuthi ningabantu abanjani ngisho isidingo singakho. Emhlabeni kwenzeka nje umuntu uyakutshela iqiniso kodwa engakutshela iqiniso ngoba efuna ukukusiza kodwa ubefuna ukukulimaza.
uma wabheka amavidiyo amaningi enziwe khona lapha ko TikTok nakuphi kuphi, abantu bangale bebekhuluma engathi banendawo noKhuzani. Abanendaba naye, they don't care about Khuzani, abamlandeli, abafise lutho lohle Khuzani. Niyazi abantu abaningi lapha ku TikTok, almost u70% wangale ukhande icontent ngegama lika Khuzani, umthuka umbiza ngenhlamba each and every day. Abalandeli abaningi lapha kwaGoqa, including abanjengomhlaka ababelo, abanjengoKhuzwayo, ama-NIU nabaningi lapha befightela ke igama la Khuzani ukuthi lingafi, igama la Khuzani kungapheli ngalo. Kodwa nina nivumela abantu bangale, not ukuthi niyibonela nina ukuthi hayi lento wrong, nivumela ukuthi bangale benibonise izinto. Lokho bekube mistake. Shathiwa kwenzeka noma yiliphi iphutha kwaGoqa ngelilanga, kodwa kuyomela kube nendlela yokwenza izinto yokuthi nihlangane, nikhulume, ningenzi izinto ezidlangalaleli. Nazi kahle amhlobo ukuthi izitha ziyakuthanda lokho, ziyakujabulela lokho. Ukukhombisile ukuthi kahle usesekude phambili, futhi asazani kahle o anazani kahle. Uma ngabantu belenazana ukuthi ubani uthandani, yini efuna la ukuze siye phambili, yini okumele niyenze ukuze kubanjiswane. So ngiyabona nje sekube khuluma umkaKhuzani this and that, abalandaba noKhuzani babemdelele khathi bemveza lapha, babe bekomaka lapha, bemxhaphaza, bekhomba yonke into lapha ukuthi bedelela nje. Kusuka nini sebemthanda bona uKhuzani, kusuka nini sebenendawo ukuthi uKhuzani upostwa kanjani. Angithi babempostile enqoleni, bamposta nabanye, kwase kuhluke ngani lokho. So into nje ngalo lingaphinde nivume ma Blue Nation. Liqiniso esingeke saliphika nanoma yinini ukuthi induna zidlale elikhulu isasasa emsebenzini kaKhuzani, zimenzele iqiniso, especially lezi ayikhathi zama branch, esikhathi ama branch esanda kulodwa, ukuhlela abantu, mobilize abantu ukuthi akuhlangane kiwe emcimbini. Ngiyakhumbula nje makuzoyiwa kuyimpucuzeko, kwakuhleleka lapha, umuntu nomuntu ahambe nabantu bakhe uyongena lapha. Uma kune event, umuntu alinde abantu bakhe ukuthi amathikithi right, umfaniswano uright, umuntu useseyekuphi, i-transport ingamshiyi, nazo zonke izinto ezinjalo. Basebenza kanzima isikhathi eside, bakhanda ubudlelwane induna nayo bani uKhuzani. Kusebenze kahle kakhulu, and ezinye induna ayikhona ukukhuluma nje ngendlela maybe abanye bafisa ngazo, kodwa behind the scenes they do the job accordingly, nangendlela enelisayo. Kube sekufika lento ke ukuthi uTikTok Thomo ufika ngoba nabantu abawukhanda uTikTok kwaba yenye into, bawukhandela ukuzodelela uKhuzani, bawukhandela ukuthi na bezokwehlisa isithunzi. Niyakhumbula insizwa wasekho emhlabeni yayingamfuna ngombona uKhuzani, and futhi yayilimosha igama kaKhuzani, and lo yamfo wayenza sure ukuthi uyakudiscredit mothi uzomphikisa. Wayekhuluma yonke into ayithandayo uKhuzani. Ungomunye wabantu abakhuphukayo owakhanda content waziwa because uyedela uKhuzani. Lokho kwenza ukuthi yena amanye ama Blue Nation improvise ukuthi sekwenza kanjani. Ingakho kwavuka abantu abanjengo-NIU lapha nabanye ke nibazi abakhona abasolwana njengamanje. I-impact yabo yabonakala ukuthi uma belwa ku TikTok umsebenzi ukanjani. Kwakuyicacela, kwakuyibonakalela ngoba kwakunzima kakhulu. Lokho angeke sikubalekele, lokho angeke sikufihle. So iclash yenzeka kuphike it because lokho ababekwenza ko TikTok abafutha ababelela uKhuzani sekungathi kuthatha away i-attention kubona. Vele i-attention yayizosuka ngoba uTikTok into esenza ngevideo balwa bezivezile abantu ukuthi bangobani, bayabonakala ukuthi ubani ukhuluma ukuthi uphendula abantu, babengeke vele bengabonakala. Inkulumo ezenje ukuthi hayi ukuthi libadlela ku TikTok lenjani kanjani, lokho kwakubuye ekuthenini bafuna bona bebe traditional, bebe ngaphansi kwe-branch, bebe ama-member, yonke leyo nto leyo ongasasebenzi kanjani. As much as kubalekile kodwa izinto aseyishintsha. Ingakho baqhamuka lento abaqhamuka nayo lapha ku TikTok bawenza kakhulu umsebenzi. Engikukhuza nje ukuthi yena laba bantu laba basebenza ngendlela ezi right ezihlukile.
Induna isebenza kahle nama-branch abakwa-TikTok nako-Facebook. Kunendlela ezihlukile, akumelanga kube nengxabano nangelinye ilanga lisebenzisana. Ukuthi bayazana uKhuzani akusho lutho lokho. Nani niyazana uKhuzani, mningi iminyaka enimazi uKhuzani, kodwa ayesikwazi ukuthi yena sibe nesimo esifana nalesi esedlulile lapho enizohlinzela ey'bini elinye lama-Blue Nation. Nokwabe kwenzeka kubona phambilini asikuthandi, kwakubheda. Ingakho-ke sithi nake ama-Blue Nation awahlale njalo isikhathi zonke. Niselahle ngazi ukuthi ngiyabonga kakhulu.